Sikwenza izinto zezulu. Ekhaya kungapha koqwathaza Highlands. Waqasha imoto abantu bezwe lakithi. Ukuthi bajahe ukongenisa umdedele emzini waseBhleni. Baphuma ke kusemnyama ngo-2-3. Mama bahamba kwenye indawo. Sokufuna abangemumva. Hey, le moto enihamba ngayo izikhwama ebeziphezulu azisekho. Imoto ziyalandelana. Kodwa mazilandela phela imoto zibuye zishiyana. Mase beyifica le ngaphambili lawo bayibona izikhwama zisekho phezulu. Bajike baphinde emva. Bafune kusemnyama. Bafune emgaqweni abazithola izikhwama. Khona kuzimoleka ngesifama umama ufake yonke inhlobo yakhe empahla. Kodwa ngixoxela nina enze lapha nimenyiwe abafowethu nodadewethu ukuthi ozani uNkulunkulu nizobuza ukuthi uNkulunkulu ngani. Yonke into yami kusho umama kanje yonke into yami phakathi. Khadi lami, pasi lami, Nazaretha yami ngiphelele njengoba ngila. Ngehle ngenze njana ngiqhubeka ngobona sekusile eBhleni. Base behamba azibofika eBhleni. Mase kufika eBhleni. Usefikelwa inhliziyo embili. Enye ithi akagoduke ngoba akasenayo uNazaretha wonke uNazaretha abekilesa sikhwama. Akasenayo imvunulo lanayo isidwaba kuphela. Athi uma wakhe hayi asase singenisa umdedele ngizokunika ngizogqoka lezi zami noma ngabe ezinkulu noma ngabe ezincane ukuthi umpintsha lapho mntana ongenisa umdedele uphethe ingqondo ethi uma ngena umdedele uzogoduka phinde ekhaya. Mama buye kumdedele uthi ayikhona yazulezulu kulo January wena uthandile ukuthi angigqokise komuntu ongakayikhethi inkosi. Angiphinde ekhaya ngizokulandela ngizohamba phasi futhi nawe ngizongongena eKhanani ngoba wena othandile ukuthi angibe njengomuntu ongakaze ayikhethe inkosi angawugqoka uMnazaretha. Njengoba ngila nje ngezala ngoba ngikubona ukuthi uNkulunkulu engiphikisaneke nawe. Oh Othi zwe wafanele insizwa ngakithi kaMaluleka. Hayithi ngixoxela kahle ngibiza amagama abantu esibona. Angikhuluma uNkulunkulu wangale. Kusuke abantu abangakholwa balithola leli postmende eligcwele yonke into balithatha balilayisha emotini bamefika ekhaya babotha likhiwe balivula bafika khona nomapasi khona nento eshoyo ukuthi lo mama kaJile Hlokozi kanje base bekhumbula lensizwa yaMaluleka ekholwayo naye iNazaretha uthi yaseHlokozi umngani wabo base bemfonela umngani wabathe kukhona izinto zakini la ozozilanda. Bayifanele insizwa uvele ihamba endleleni nayo ijaha ukuzongenisa umdedele yafika sithatha lensizwa yahamba nazo mayithi yasibheka itho umama wasethempeli uqobo lo mama wami lo uwethempelini bathi bona uzofika umemezele ngoba izinto zakini uzofika lapho umemezele ukuthi ake sazoyifuna uthi no ngeke umemezele ngizovale ngiqonde ngqo ngomnika. Ungakho-ke sila nje. Landela into enjalo. Amen. Ushanga usaqhubeka, usakhombisa mina naye ukuthi uNkulunkulu. Lweke sakubona mhla sifika useyiko namhlanje. Angiqale ngokubongela kakhulu abangayigqokile ingubo emhlophe kuba khona phakathi kwalomhlangano. Ngoba kuyafika kimi ukuthi ngiwabela batshena abafowethu batshena odadewethu ukuthi uJehova ungene entabeni zasofudo.
base babatshela ukuthi uJehova ngokuthini. Ngibongela ke indlebe ezabe ihlangane nomqondo zathi cha nathi ake siyokuzwa ukuthi ngempela uJehova ngokuthini. Sebefikile manje ngiyabona ukuthi hayi abantu abangaka anginibongele inhlanhla enkulu leyo. Nami ngixoxe ukuthi kungani benitshene ukuthi uJehova wakhona indoda ezweni lakithi siyahamba emhlabeni fokashinga yayithunyiwe njengoba ngithunyiwe iguqe kule ndawo engiguqe kuyo. Ithi ngangizwe insizwa zakaduma ubaba engumfundisi emabandleni lawa akaKristu. Uthi kodwa insizwa zakaduma zazihamba zibabaza zithi kufike olandelwa izizwe kufike uJehova owushembe asimlandeleni sonke. Bese zibala imisebenzi esezibonile. Bese kuthi ngoba ngikhule nazo ngibuke nje nabani ukuthi hawu yini akusihlela abafana bakaduma. Ithi ke lensizwa ngoba ngizohlushwa isikhathi singabaleke. Angithi manje emsebenzini ekseni ngigibela ibhayisekile ngibuye ngalo ntambama ngangisebenza ngebhayisekile transport yami kwakuyibhayisekile. Ithi ngelinye ilanga bathi ngiphume emsebenzini ntambama ngo5 ngiyafika ibhayisekile lami liphantshile. Anginawo amapheshi kodwa iphampi nginayo. Bhayisekile ke maliphantshile into edingayo nje kuqala kufuneka amapheshi. Uhlala unamapheshi ngoba kufuneka uphala ufake ipheshi futhi uhambe. Ithi ngacamanga ukuthi konje ngizokwenza njani. Wabaleka uNkulunkulu kaBaba emqondweni wami. Ahlale esithandasa ngawo ukuthi kwase kufika uNkulunkulu kwalezi insizwa zakaduma. Ngase ngibuyele eceleni ngithatha ibhayisekile lami ngaguqa ngathi uNkulunkulu woduma. Nanti ibhayisekile lami liphantshile ngizolalaphi? Ake ngikhombise phela nami ukuthi uNkulunkulu. Uthi ngathi ngiyabheka ngafika ibhayisekile lami selinomoya. Uthi ngahlala phezukwalo ngalijaha leli bhayisekile ngifike emangweni ngithathe ngimangehla uma ngokuba khona owehla imvamisa kube khona owehla uthi uma uphela kube khona okuvukayo. Uthi ngangithi mangehla kulo wehlayo ngifike lo isipinde esikhulu ngoba ngifuna ukukhava lokho ophukayo. Ngiqhubeka sengibothi hayi alisavuma ukudundubala ngiliqhube ngiphinde ngilibheke ukuthi ngiliqhuba nje uma usekhona yini. Uthi ngalijaha umphelo ngathi mangene egcekeni ekhaya ngathi ngiyalishova sengegcekeni ngawubhayisekile lisenawo umoya. Ngihamba ngomoya kaShembe. Bhayisekile lisenawo umoya. Uthi ngangena exhibeni ngathatha amaphesha ami ngoba ngenza ukuthi ngiligebile ekseni ngayifuna imbobo ngaliphesha ngalifutha ngase ngilala selilungile ibhayisekile ngingasalala ngentabeni. Uthi ngalelo langa ngambona nami uShembe ukuthi kanti lensizwa kaDuma iqinisile masithi uShembe uNkulunkulu.